Jose, my brother, I support you, yeah. Begging man. Put Joseph long. Kona pepla wayo. Ukela gagashe. Buyan lizombona. Joseph long. Epla wayo. Ukela gagashe. Buyan lizombona. Umehluko. Yabona. Khanda lami wenza kahle, ekhanda labanye wenza kahle. Lawe uzoyenzelwa kahle mhlobo wami. KwaSkhuni House, eBulawayo. Bathathe beke man. Ungakazi uhlangane Joseph akabona umuntu ogelayo makwazi ikhathi thinjani ngicela uJoseph ezokufundisa yabona lesikhathi sincane ngiyazivele ngiyavuma uJoseph mina ngiyamvuma mina beke imali ngishaya le ngoma ngoba ngiyazi izinto senzileyo mina vele ngiyazibona njalo yenze kahle vele mina ngiyamthanda into yenzileyo vele mina sengimncane njengoba la vele yena encane mina ngiyamncane la uyancane usho umsebenzi awenza vele ngincomeka yazi bamnandi la eBulawayo. Joseph kubeka ngomsebenzi omuhle ipapa shop yakho mina ngincanya ngisazobiza abaningi bebuye lapho kawari umhlamba mnengi uzobuya. What Joseph